Zwethu sawubona. Sawubona Zwethu njani? Lapho ngumfowabo Nqumalo isigwili esisha inkinsele eyishaya isigwili uyezwa. Angiqalelana nkosazana ngibonge nje ithuba lezi insizwe ezimbili osebenza nazo ethe zalibeka phambi kwethu. Nkosazana ngizokuthembisa iGolden Diamond noma ngizokuthembisa umhlaba wonke ngoba umhlaba unabanikazi bawo. Kuphela ngiyokutshengisa nje impatho nothando nokukondla enkosazana. Hayi nemali encane. Ngiyafisa nkosazana ukuqonde ukuthi angizwanga Ntombi. Ngithe hayi nemali encane. Nkosazana noba ngichaza ukuthi ngithembisa uthando nokukondla nokuphatha kahle ntokazi. Hayi ngiyeza. Ngisaya lapho emalini ngoba before ngifike emalini kufanele ngiqale ngazi ukuthi umnumzane uDlamini imbenge yakhe igcwala ngokungakanani. Lela-ke nkosazana ngiyafisa ukuthi uphile nami kwelempela ngoba mina kwelemqaba ngiphila nawe. Ngiyakuzwa konke osekushiwo ntokazi vele konke sengikushilo kuzwakala kungenalo iqiniso kuwena. Kodwa ke angusoli nkosazana ngoba icala lithethwa ufakazi. Nkosazana ufakazi wami inhliziyo noma ungeke uzikhiphe uyibone ntokazi kodwa ke ufakazi wami inhliziyo. Mina ngiyafisa ukuthi unginikeze uthando lwakho. Yonke ntokazi lalela yonke into ekhona la emhlabeni phansi komthunzi welanga edalwa uNkulunkulu. Bese ukuthi abantu beyiphazamisa indalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthumele lezo nsizwa nazo lapho ukuthi ziveze leli thuba lokuthi ngikhuluma indlela engikuthanda ngayo. Sengawe wena ke ufuna ukubhidliza into ethala uNkulunkulu ukuthi ingayinhle. Nsizwa yakithi khuphuka. Hayi bambe Zwethu Madlamini. Yebo. Malandela ngokulandela ezinye inkomo zamadoda. Ngiyaphila kodwa mama. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila namkosazana. Ukhuluma nolanga lethu. uMadlandeni umshipi kudla abantu abazangisekelambile. Cha ngaphandle nje kokuthi nami ngize ngikumashele sakhe isikhathi. Ngiyabona nelanga selithambeme. Kumele uhambise ibhakede ekhaya. So ubaba naye kumele aphekele. So angifisi ukubambezela la emfuleni. Ngoba nami bizongihlwela ngingasayibona indlela ekhaya. Kodwa cha ngithe ngila emfuleni intokazi hayi ngase ngiyibona inkosazana. Ngase ngithatheka nami ngase ngithi hayi cha angingadluli. Ngoba ke sengizwile ukuthi intokazi le ubaba usazamukela inkomo. Nami nginesicelo sokuthi ke ezakoMadlandweni inkomo zihambe ziyojika lapha egcekeni lakoDlamini. Ngiyafisa inkosazana le yakoDlamini ukuthi iyohlonipha lapha koMadlandweni. Ngiyazi nawe nayo kukhona la uthi awuhloniphe khona njengomuntu osifazana. Kodwa inhloso yami akukona ukuthi ngifise izifiso zami nenhloso zami kodwa ukwanelisa lokho umnini okuyinhliziyo yami. Njengamanje inhliziyo yami bathi ayiphakele kodwa njengamanje kuwena igcwele uthando. Ididekile njengamanje ngikhuluma nje nawe phakathi police station ngivula icala ngoba usuwonile nkosazana. Bopha khona ziyakeze manje. Ngiyafisa ke nkosazana ukuthi uyivumele yakoMadlandweni impilo ukuthi ke iyihlale phansi nawe. Ithi ukudingida lolu daba lolu ngoba lijulile lona. Asikwazi ukulikhulumela simile ngeenyawo. Dinga nje sihlale phansi njengabantu abadala sibonisana indlela. Ngiyathemba ukuthi oDlamini bebonke sobafaka ezisikhathi esiqhubeka. Kodwa njengamanje mina ngisadinga wena nkosazana ukuthi ke sihlale phansi. Bopha nsizwa hayi siyakusho. Sanibona insizweni. Unjani bafu? Ngiyaphila njani? Ngathi nawe inspired nje kwenze njani? Ngibuka naye intokazi la. Yeah. Usesebenzile umqashwa ayisondeze eduze. Yeah. Umntana umuntu awubuke noma ematheka. Amazinyo akhe. Angithinta kamancane. Hayibo. Yami. Ngizoza ke lo. Usiphelele wangapha empangeni. So wena uthi sathi ukuthi awufoni uyangena hayi lutho. Lutho. All right. Eyani iminyaka njengoba sengikhona nje lapha eduze aphelile amahlathu emini. Yabona nje njengoba ngubuka emehlweni ngifuna uwazi nenhliziyo yami imhlophe njengomuso bakho. Yabona isithombe lesothanda enhlizweni yami. Asiphelele ungakafiki wena nembala egqamile. Manje awusho. Njengoba nje uhleli lapha uma uphuma lapho uzwela. Hayi bengizoyendlini mina. Asenze necebo ke. Kunganjani indlu yakho kube yimina. Kube yona ndawo othola ukuphumula lapha enhlizweni yakho. Hayibo. Asenze necebo lokuthi mawuphuma la ukuthi uza kimi. Mawuthi uye ekhaya nje kube ukuthi emini ekhaya lakho. Uphudla mshunqisi makusona.
angizukunaba kakhulu wena Siphe. Sure. Kodwa ke ngizozicela amadoda ukuthi nisize nethwale inkomo sizokwazi ukuthi sivuke noma usuku lakusasa. Sure. Sonke sihlangane nihambe nongicelela ubuhlobo obuhle lapha. Siqonde khona kanjani? Ningisize bafowethu, ningisize. Ngehlulekile mina. Ngehlulekile ngiphelela nje amazwi. Hayi insizwe uyibekile. Ayibekile. Sibalikhulu, Jamaka Sijado, uyaphila Nkosazana? Ngiyaphila njani? Nokonke kuhle Nkosazana. Iphimbo nje lakho usavuma. Hey, Nkosazana iphimbo lakho limtoti. Liyankenteza ngathi ngahleze ngilizwa njalo. Kuzo zonke izinsuku zokuphila kwami. Mangingathola ukuzwa leli iphimbo. Angisaphathi kamehla akho akhazimulayo Nkosazana. Kodwa ke ngibili. Ngivela kwaNongoma mina oSuthu. Isigodlo lesesile enyokeni ngisibuka kanje yaNkosazana. And futhi uyazi ke Nkosazana ukuthi la eAfrika mawufuna ukwakha empire kumele kube khona umuntu wakwaDlamini. Ngisho nesile esidala size sathatha kabili kwaDlamini. Nomengameli ozalwa namhlanje uganwe uMadlamini. Nkosazana ngingowakho. Oh man, ukuphi babujabu Khanyile, may his soul rest in peace. Angisho he was complaining on the song ba oh ma sweetie love sponke bonke love the love that you can resist. So bekakhala athi insizwa asisakwazi ukushela more special thina igeneration yamanje. So this is the beautiful event indeed that was taking over at Gagasi FM and amajita abasibonisile ukuthi hayi bafowethu thina sisayiphethe this thing and then we can still do this thing. So yeah ne umantombazana amaningi ngibonile bawisha kuba uMinnie Dlamini at the moment indlela amajita bekamaphusha ngayo. So it shows ukuthi among the research truly speaking Zulu speaking people yibo ebakwazi ukushela ukudlula wonke amajita amaZulu akwazi ukushela ukudlula zonke izizwe like angiphikisi leyo. There is this woman engimfollowayo like she's into deep kulezi zama African roots ukufundisa ngama African roots ukuthi sibuya kuphi and stuff like uyishwile this thing last mara ngabona ngathi uthatha side but now I believe because of after watching this beautiful video Gagasi FM where amajita like they are shelling like uMinnie Dlamini like benza like bebafuna just ukuthi baze express. It's not like ukuthi guys beba desperate or like bebamshela in real, you know, it's just a fair ukuthi bebafuna ukuzwa ukuthi amajita they are still having this thing yokuthi bayakwazi ukushela or kanjani. So indeed it's a beautiful show indeed le eyenzakeleko like Gagasi FM man, shout out. So I think it has brought a lot of listeners among the charts because mangabheka ilokhu njani chat yabo since after this interview ikhulile and people they were also excited ukubona uMinnie Dlamini abuyele kaslakhe giving back to the community, you know, like ukuthi abantu abamnyama siyajabulela ukuthi umuntu makahambile abuya like and abuya asayiphethe le flag ye success siyajabula ukumbona abuyile. So it's a beautiful event indeed ukuthi abantu bamjabulele ukuthi uMinnie Dlamini ubuye asese strong and then ubuyele to give back to ilizwe lakibo which is Gagasi FM. So comment down below ungitshele ukuthi ucabangani, ungitshele ukuthi what's on your mind. Thank you.